enkabeni yeTheku la sikhona nginomfoka Mngonyama mfowethu ubuloku uqalile nje iloku iqalile iMarch and March uloku uyayisupporta namhlanje uthe njengoba igubha ibirthday yawo through iMarch again wathi cha uzoba ingxenye ngeke usale ngaphandle. Mfethu ngiyabonga ngiyabingelela nabalaleli. Mfethu ngokunjalo nje usho nje since yaqala ngoMarch last year. Kwakuyi March in March. March kwashintsha kwathiwa iMarch and March. Namhlanje ke sizothi sihlanganisa unyaka. You remember ukuthi social media abantu babethi ngeke iye ndawo. Njengamanje sigcwele kuyo yonke indawo. I-message iyodwa clear. Abantu abafike ngekho emthethweni. So nami njengabe ingxenye iqala futhi ngizoba ingxenye until we win. Yes mfethu. Inkulu kangakanani inkinga yabantu bokufika bangenamaphepha eSouth Africa? Futhi inkinga inkulu kakhulu mfethu. Yabona nje ubona nezitolo la. Khona into engikele ngisho ukuthi ubabona ukuthi nezitolo zakhona zi-illegal. Meke ukuthi khona amaphoyisa athi ziyavalwa izitolo. Uyabona ukuthi akukho emthethweni. Le nkinga futhi ama-drugs ibona. Labantu especially ke manje sasinenkinga labantu ama-Nigerian. Ku-social media ahlele ethini ayikho into abantu base-South Africa. Ku-social media athini athi azongena osisi bethu kutholakala iy'ngane ezizobuza. Uyayibona into eyenzeke e-Eastern Cape. Ichaza leyana babekana ukukhosi babo babethini ku-social media abantu bathi i-EL la ama-Nigerian ayithe afuna umhlaba uKwaZulu ukuthi abekane akwenzile e-Eastern Cape okukhombisa labantu basesancane bazothatha over la eSouth Africa but into engihlele ngisho namanje ngisasho ama-leader laba besiphethe 30 years ago i-ANC ngoba ngeke sibaleke iyona ayiphethe kulinje inzwe inxa yabo. Mfowethu it's over the years lento iloko yenzeka it's over the years izwe lifika kulesimo esikusona benithuleleni sonke lesikhathi futhi uyazi ukuthi kunento engizokutshela yona if you remember ugovernment ohlele ethi athi ugovernment abantu bala eSouth Africa balezi alabantu ba ama hard work makuthi khona into oyizamayo kuthiwa uzanophobic yayibona babeshaya mental ukuthi singakwazi ukulwela izwe lethu until now sesibona ukuthi no now lento ngempela senziwe uyilima yayibona lonto kwasuma abantu abanjengo Jessica o sacrifice nomsebenzi wakhe azenza lento kwasho ukuthi sonke siyakhala that's why sila siyahlangana sikhala ngalento eyenzekalayo yayizwa lonto ingakho sesisukumile yabona ugovernment wethu ulibulelizwe ungasho kanjani ngizokwenza umzekelo unengane wena uzothi ingane yakhe ilezi uchaza ukuthi umakhelwane enze njani ayithatha notice cha amantombazane nje lana lamankwelekwele ngenxa yemali badayisa ibona umalima no government because uthi abantu abafana balaba balezi labantu bama hard workers labantu badayisa ama drugs ayikho into enhle abayenza eSouth Africa ibona laba badayisile yayibona isikhalo esinye nisiveza njengama South Africans ukuthi iningi labo abakhokhi intela sithi bela ngokungekho emthethweni abayikhokhi futhi ungayikhokha kanjani intela ubungena ngekho emthethweni waziwa uba wena ngoba abanye umuntu uyabheka abokozi kodwa akazi nesithakazelo omunye uthi uyabheka mfethu uyibiza ngondlovu yonke into nje mfethu ifile ngenxa ye-ANC ibulele yonke into labantu abayikhokha intela imali abayifaka ande umqamelo ama-Muslim ama-Ethiopian Somalian labo bantu bathatha ibhasi even nasemakhaya umnotho asemakhaya ke manje uthini ugovernment kanti lo mnotho uyapi ngoba uyahamba uya kwenye indawo mhlawumbe mfowethu going forward umubuka wena yini enga-addressa lesi simo lesimo into engasi-addressa ukuthi thina South Africans sibambane ngezandla silwe ngempela ukulwa silwe mekufanele ngempela ukuthi kuchitheke igazi kuleli izwe lethu ayikho enye into engenzeka manje eyokuthi nje abantu base-South Africa balele izwe labo balilwele ngendlela efanele ngiyayizwa lona ngoba labantu bayasidelela la ku-social media uzobezwa manje bathini akhona oyedwa okhuluma government mina ke ngixakeke nosisi bethu-ke kunalento ekuthiwa i-ladies house yazi amakwele athini athi amantombazane ashiphu yabo senza noma yini ayikho intombazane e-influential ikhulume lona kube lo uSomoyisa ngimazi noma kubhuti noma usisi uzothi labantu bayasebenza uyibona babapromoter bathi labantu izwe lasesawungele lenzeke lutho without bona izwe lalivesi likhona bengekho basomosha babaleke emazweni bahluleke ukulungisa emazweni abo beza la eSouth Africa yini abazoyilungisa eSouth Africa behlule emazweni abo